Cha ngifuna ukubuza uMtamarishi la. Okay. Awungitshele Mtamarishi yini umehluko phakathi kwe-security lelo wena nephoyisa lelo umlungu? Ngumlungu mina. Hey ngokubona kwami nje ngibona ukuthi ayisibotlela wena umakhenikhi shithi wena phela umehluko ubona uphane la wena uhlukile wena umehluko Mehluko wena. umehluko shithi umakhenikhi but Thina samaphoyisa wena umakhenikhi. Wena ube. Nalowo nje uyiphoyisa. eleni nje iphoyisa endlini leli iphoyisa nje wena umehluko phakathi kwalokho Ihluke ngani iphoyisa yini ehlukile phakathi kwenu uphoyisa lelo? La ngempela nje. mina ngiyiphoyisa lo ipolisi Mina ila ngempela nje. Leli lingaka graduate igama lami uthi iphoyisa igama lakho uthi iphoyisa. Sazo graduate besabe meka ukuthi uyathanda kodwa phela. Manje sanosira phela. befuba iphoyisa nami Nakuba yi-social. Ukulibhitha no. ngiyazi yini ngekalungi zonke yonke sebantu kusosha kuseyilahle kakhulu qale kwenziwe lento leyo aseswa lapha ngoba ufuna uba yile We! fitness We! manje ngingaba nje Ibambe! manje